Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyadi no-TV. Umqala ubole channel sacela uchofe ibhathini elibhawu subscribe uzoma ngokuqala ukuthola izindaba kuyo le channel yakho ithanda kakhulu iNyakade no-TV. Bafuthi indaba zanamhlanje zithi kusolwa uBig Zulu umfowabo nokuthi xabanise phakathi kukaKhuzani umfokaMpungose kanye negcokama Elisha umfokaManqele. Vele siyabona ukuthi igcokama Elisha noKhuzani bayizimbangi, kodwa ke kugxekwe kakhulu ukuthi uBig Zulu akazazi ukuthi eshone kuphi, uMthandeni noma kuKhuzani. Ngendlela sibona khona nasi isithombe esilandelayo sesibona ukuthi uBig Zulu kanye noMthandeni kwaManqele bashuthe bawu-2 bahleli ehlaleni. Uyabona ukuthi inkulu ingxoxo exoxwa lapha phakathi kukaMthandeni umfokaManqele kanye noBig Zulu umfokanene. Bafowethu akanibeke lapha ukuphawula wenzi kuhle yini lokho okwenziwa uBig Zulu umfokanene ukuthi elokhu eyishaya ngapha ephinde eyishaya ngapha, ngoba niyazi ukuthi wazwana emculweni kahle kahle phakathi kwabalandeli. Ume wazwana noMthandeni baye bethi uthatha isakhe likaMthandeni, waphinde futhi ume uzwana noKhuzani bathi uthatha isakhe likaKhuzani. Iyona ndlela esiphilayo bafowethu. Ake ngithi mina ake siqede lento ukuthi manje uma ngike ngazwana mhlambe ngazwana noKhuzani bese kuthiwa ngithatha isakhe likaKhuzani. Cha, indlela yokuphilisana. Ngeke ukuthi wena ngingazwani nobani ngizwane nobani, yabo. Iyo leyo nto akanti mekuphawula wena ukuthi bafowethu nithi nina i-right lento esiyenziwa Abaculi ukuthi uma ukwazwana nosibanibani kumele ungasazwani nosibanibani, sokukhetha amasayidi. Cha, ake nikubeke nani ukuphawula kwenu bafowethu lapha kuma-comment section. Niqhubeke ni-subscribe, ni-like, ni-share futhi okuyikhona okukhulu. Ngiyayibonga bafowethu, nisale kahle.